St. Mark chapter 13 beginning from verse 1. Ivangeli kaMark isahluko seshumi nantathu. Uthe ephuma ethempelini, omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Mfundisi, bheka amatshe anjani nezakhiwo ezinjani. Jesu wathi kuye, uyabona lezi zakhiwo ezinkulu na? Akushiwa itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi. Esahlezi entabeni iminqumo maqondana nethempeli, oPetro noJakobe noJohane no-Andreya bambuza bebodwa, bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini, nesibonakaliso siyakuba yini lapho sekuyakufezeka konke lokhu na? Khona uJesu waqala ukukhuluma kubo ethi, qaphelani ningadukiswa muntu. Kuyakuza abaningi ngegama lami, bathi nginguye, badukise abaningi. Nxa nizwa izimpi namahemuhemu ezimpi, ningethuki, kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso. Kuyakuba khona ukuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo, kube khona indlala. Lokhu kungukuqala kwemihelo. Kepha ziqapheleni nina, bayakunikhaphela emphakathini, niyakushaywa emasinagogweni, niyakumiswa ngaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo. Kepha ivangeli limele ukushunyayelwa kuqala ezizweni zonke. Uma beniqhuba benikhaphela, ningakhathaleli ngaphambili eniyakukhuluma, kodwa lokho eniyakukunikwa ngaleso sikhathi, kukhulumeni ngokuba kakunina enikhulumayo, kodwa uMoya oNgcwele. Khona umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Yebo, abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Kepha nxa nibona amanyala encithakalo emi lapho, kungafanele khona, ofundayo makaqaphele, khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni. Ophezu kwendlu angehli, angangeni ukuyothatha utho endlini yakhe. Osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekelani ukuba kungabi sebusika, ngokuba lezo zinsuku ziyakuba nosizi olungazange lube khona olunjalo kwasekuqaleni kokudalwa akudalayo uNkulunkulu kuze kube manje, nolungasayi kuba khona. Uma iNkosi ibingazifinyezi lezo zinsuku, bekungesindiswe muntu, kepha ngenxa yabakhethiweyo eyabakhetha, yazifinyeza lezo zinsuku. Khona-ke uma umuntu ethi kini, bhekani nangu uKristu, noma bhekani nanguya, ningakholwa. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga, nabaprofethi bamanga, benze izibonakaliso nezimangaliso, ukuze badukise abakhethiweyo, uma kungenzeka. Kepha qaphelani nina, senginitshele konke ngaphambili. Kodwa ngalezo zinsuku emva kwalolu sizi, ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla asezulwini ayakunyakaziswa. Khona-ke bayakubona iNdodana yoMuntu iza emafini, inamandla amakhulu nenkazimulo. Lapho iyakuthuma izingilosi, iqoqa abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni womhlaba kuze kube semkhawulweni wezulu. Fundani umfanekiso emkhuhwaneni. Nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona lokhu
kwenzeka, yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki konke lokhu. Kuyakudlula izweni nomhlaba, kepha amazwi ami awayekudlula. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo, nazi ngilusezulwini, nandodana, nguBaba kuphela. Qaphelani nilinde, ngokuba anisazi isikhathi ukuthi siyakuba nini. Kunjengomuntu owahambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe, wanika izinceku zakhe amandla, ileyo naleyo wayinika umsebenzi wayo, wayala umlindi sango ukuba alinde. Ngakho lindani, ngokuba anazi ukuthi inkosi yendlu iyakufika nini, noma ngokuhlwa, noma phakathi kobusuku, noma ngokukhala kwezinkukhu, noma ekuseni. Funa ifike ngokuzuma, inifumane nilele. Kepha lokhu engikusho kini, ngikusho kubo bonke, ngithi lindani.